CFM Breakfast with Felix Nomini. Skaga CFM in the morning, and it's Monday today. And njalo ngumsomluke sihlale with Durban's first citizen sithathe indaba zaseThekwini kwezaseThekwini la eKaga CFM Breakfast. Our mayor uCyril Xaba usekhona ke eline njengamanje. Enoko sabona sabona futhi Felix ngibingelele nomini nabalaleli bonke beKaga CFM ngiyabonga. Siyabonga nathi ke. That is the voice of our mayor Cyril Xaba kohlelweni lethu ke ezaseThekwini. Today mayor izothi usinika updates nje lapha nalapha, but two major CBD roads set for a major upgrade. Khona ke nomunye esisebenzisa naye ku mayor nami ngifuna ukuceba ukuthi hey uDumisani Makhaya nawo uyadinga nawo ukuthi ungene ngaphansi kwalohlelo. Comrades Marathon inhlelo ke nawo sezimngomubo is taking place on Sunday, and a series of World Hydrography Day celebrations taking place khona la eDurban kusukela mhla 12 kuze kushaya umhla ka 21. Mayor sibonge kakhulu kuba nawe namuhla njengenjwayelo sokwamukela ohlelweni. Kuyajabulisa ukubona ke ukuthi liyaqhubeka uhlelo kaMasipala lokuvuselela inkaba yedolobha njengoba kulungiswa ke imigwaqo emkhulu phakathi nedolobha. Sicela please usichazele ngalolu hlelo. Yes, mfowethu, asizugcina enkabeni yedolobha, sidlulela ke nalamadolobha amancanyana. Angisho ukuthi njengamanje silungisa iDr. Trixley Kaseme Street neMargaret Ncadi Avenue. Lolu hlelo lungaphansi kwe-Inner City Road Rehabilitation Program. Eminye ke imigwaqo esiyilungisile mfowethu, I'm sure uzobona besibhizi simatasatasa khona enkabeni yedolobha, KE Masinga, iWarwick kanye neMarket Road. Lokhu kwemfowethu kuyingxenye yomsebenzi esiwenzayo uqinisekisa ukuthi siyaqeda ngempela ama-potholes lapha eThekwini. Kanti futhi sifuna ukuqinisekisa ukuthi inkaba yedolobha ineka inhle futhi ikwazi ukuheha abatshali bezimali, ufukeleke umnotho wethu, kufuleka amathuba emisebenzi mfowethu. Mayor, I have to tell you, Gaga CFM is taking this weekend, the Conference Marathon, very personal. We are excited because we have our very own Heezy who does the top 40 in the 80s after 8. Kind of like Gaga Suzobekiji, Conference for the very first time. So we are excited. So we must ask you, Uguti, Ngoba I weekend in Kulugangaga is about to come about us. Ni ready? What is happening? Gabese Slungselele in to accept all the people that are coming down to run. Mfowethu sijabule kakhulu ukuthi lesikhathi esifikile. Izivakashi zethu sizilungiselele ngoba uyakhumbula ukuthi siqhamuka emazweni ase-Afrika nomhlaba wonke jikelele. Ungakhohlwa ke mfowethu ukuthi lo mjaho ka-99 solokhu-ke i-Conference Marathon yasungulwa. Lo mjaho uletha inzuzo enkulu lapha edolobheni lethu, kakhulukazi ngezomnotho nezokuvakasha. Silungiselele ukuzamukela amaphoyisa ethu ame ngobumo ukuqinisekisa ukuphepha, indawo zethu zokungcebeleka zihlelekile, kanjalo futhi kunendawo esizilungisele labo abazobe befika nemindeni yabo ukuthi bakwazi ukuthi bathamele ukusuka nokuhlala kwawo lo mjaho. Ngethemba ke ukuthi nani lapha e-studio nizilungiselela ukuthi libe ingxenye yawo lo mjaho. Yebo. Angithi mina bekuneyinhlelo zokungenelela lo mjaho. Kwasho ukuthi ngase ngithi hey lento othi ngidedele uSamadola Masha yena ya so mina ngizobona kahle kule 100 next year. Ayinhlelo nto mfowethu. Ngokuzayo kodwa ke ungenelele. Ngiyabuka phela besingenela sobabili and then bese ngimshiya abantu bazombuka kanjani abantu ukuthi haw washiwa ikhehla yabonga ukuthi hayi ithathe le sesivala sesivala. Ukhona umbuzo ukuthi ngifuna ukubuza wona ngiyazi ukuthi wena uhlezi unogwathwe ekhundla khona uhlezi unamaqhinga. Ngifuna next week base sihlele siqoqa indaba yama hijack buildings la eThekwini nenhlelo uMasipala zoba naso. Ngiyazi ukuthi uhlezi unamasu namaqhinga. Kodwa kwasesigoqa nje namhlanje kukhona imigubho le ekhona ke le ye World Hydrography Day. Meaning ngiyazi wena maqhinga hydrography uyalahleka mfethu. Haw. Ngabe nosukuchaza ukuthini man luzogujwa ngaziphi indlela futhi. Mfowethu sibambisene ne-Navy alamasosha ke asebenza olwandle.
kanye ne-Transnet ukuhlanganisa lo mcimbi. I-Hydrographic Day iza la eThekwini embephindi yagcina lolu suku eligijwa minyaka yonke-ke ukuqwashisa abantu ngokubaluleka kolwandle ekhanyisweni kwemikhumbi ngendlela ephephile. Okunye ukubaluleka ngalosu suku ufundisa nje ukulondoloza imvelo yasolwandle kanye nomnotho otholakala khona. Kusona yomhla 12 kuya ku16 kuzobe kune-band yayo South African Navy amasosha ethu lawo azobe esendaweni edlala endaweni ngomhla 12 eSemega City, ngomhla 13 eseGalera Mall, ngomhla 14 eseWest Town Square, ngomhla 15 eseGateway Mall, ngomhla 16 eseBridge City Mall. Kuzothi-ke ngomhla ka-19 kuzobe umhla 21 abantu bazoba nethuba lokuvakashela imkhumbi kwichweba lethu kusukela ngo-10 ekuseni. Konke lokho kumahhala, sinema ingane zesikole nomphakathi wonke ukuthi usebenzise lolu thuba ukuze ubone nje ukuthi laba bezokuphepha emanzini basebenza kanjani. Kuzobe-ke ngomhla 19 kube khona into ekuthiwa-ke i-public lecture ezobe se-Maritime School. Futhi ngomhla 21 kube ne-concert nayo ingenwa mahhala. Ngomhla 21-ke i-highlight of the week lapho-ke amasosha-ke ezobe ehamba iparade enkabeni yedolobha. Sawumema kumphakathi ukuthi ube ingxenye yethu. Kuzobe kuyimbukiso omkhulu ongakaze ube khona lapha eNingizimu Afrika ngoba siyitheku izinto ezenza sibe zinhle zihehe abanye bekwezinye indawo. Zonke lezi zinhlelo yishome zonke ezobe idinga o-MC zonke. Ya kuzo kahle. Ngiyabuzwa mina Thumbeza. Sengijela ukuthi ngoba vele unayo namba yethi mina singo-MC Meya owathula nangasifanele. And vele thina sijwayele ukwenza i-hydrograph i-maritime sayithanda. Imicimbi enisenzela yona kuba into emihle kakhulu bafethu. Asikubonge lokho ngoba nisibeke ebalozweni lomhlaba. Hayi so i-charge ngamafoni mesilindele ucingo. Yes, that is our first citizen in Durban, the Honourable Mayor of Ethekwini Municipality, Cyril Xaba, kweza seThekwini on the Gagasi FM Breakfast.